eNingizimu Afrika sisakhona la eMoses Mabhida Stadium lapho khona iqembu lomkhonto sizwe phakathi lizogubha i-first year anniversary yalo. Kodwa njengamanje ke buka ngiphathele bani ngiphathele bambiza uNomarali Sisomya Vile. Yebo ngiyaphi njani? Yaphila. Kwabantu abangakwazi ekhaya abakwazi ngelika Nomarali cela ubaphe nje igama lakho nesibongo langempela. Igama lami nguThembeka wakadliwako ngihlala eMaritzburg. Uhlala eMaritzburg. Indaba enkulu ke lesi sami ukuthi sikubonile utrend kakhulu ku social media ukuthi kahle hle usafuna uhamba wonke ama-rally la eMoses Mabhida. In fact aze wafika ngisho ku-rally MK i-rally ye-Action SA ayikho i-rally ongayihambanga. Mawubuzwa ezinye zeintatheli zikubuza ukuthi ke kungani uhamba ama-rally wathi wena cha usafuna iqembu okuyilona lona obona ukuthi wena likufanele ukuthi ulijoyine. Namhlanje siyakubona kwi-first year anniversary umkhonto wesizwe party ugqoke irigala umkhonto wesizwe iphelele. Kungabe usulitholile na ikhaya kumkhonto wesizwe party noma usaqhubeka yona indaba yokuhamba ama-rally na? Hayi sengiqedile nje sengifike ekhaya umkhonto wesizwe bangamukelile kahle nami ngiyahlala ngikhetha ukuhlala. Mhlawumbe ngoba nje uwahambe wonke ama-rally ufuna yini lokuyifuna ogcine wazi wathi ke manje kwiqembu lomkhonto wesizwe party ke sengiyibonile and futhi ngiyangena ke manje ngingena ke kwi-MK Youth League sengiyilunga lomkhonto wesizwe yini loyibonile ehlukile kunawo wonke amaqembu ke omkhonto wesizwe amaqembu akhona eNingizimu Afrika. Engikubonile nge-MK ukuthi ayicwasi wonke umuntu wamukelile abakhubazekile abafundisi amabutho wonke umuntu uyamhlanganisa i-MK kahle kahle iyamhlanganisa umuntu omnyama. Njengomfundi waseNingizimu Afrika ikuphi wena ocabanga ukuthi uzokuzuza ngeqembu lomkhonto wesizwe party ngoba wake washo kwenye ama-interview wathi wena ufuna into ezosiza abafundi baseNingizimu Afrika ufuna iqembu ozothi wena yilo leli qembu leli elizolekelela abafundi baseNingizimu Afrika. Ngabe kumkhonto wesizwe yini laba kutshele yona noma yini loyizwile ukuthi izobalekelela abafundi? Engikuzwile ukuthi umkhonto wesizwe uyayinaka i-Youth League khona nje kwamanye ama-region la kukhona khona i-Youth League ihamba isiza iy'ngane ngezinto ezixakeke ngazo. Nawe-ke uthola ukuthi ususizakele nawe. Yebo kunjalo. Siyabonga kakhulu besikhuluma nayo ke intokazi la ithi ichaza kona ukuthi ke cha isizi yalithola ikhaya lezepolitiki njengoba kade attenda wonke nje ama-rally ekhona ke singazi ukuthi mase kufika u2026 izophinda iqale phansi yini ke iphinde ithi ke isafuna ikhaya. Sicela ukuthi uhlale nathi lapho ubukele ekhaya sakuvezela nabani. Ngiphume ngithi okay mfowethu siyabona la kubhalwe RAF2 awusithatha usibeke mfethu umuntu ongazekhaya yini uRAF2 umeleni ngoba siyayibona ibheji ngapha yeqembu lomkhonto wesizwe party kusho ukuthini lento? No, i-RAF2 federation ke inhlanganisela yama-union. Uzobona la khona futhi la ukuthi khona MK Labour Desk. Kusho ukuthini usho ukuthi silwela umsebenzi wethu nje thina ulula ukuthi silwela abasebenzi abacindezelwe. Abasebenzi ke abanye babantu abacindezelwe ngalendlela. As MK Labour Desk kuwumsebenzi wethu wokulwela ukuthi ke wonke umsebenzi ocindezelwe ensimlwele sihambe ngemigudu efanele ngoba i-MK isupportwa kakhulu abasebenzi. Uzokhumbula ukuthi ngo-29 May abantu bavote kakhulu abasebenzi abakahulumeni abake-private sector bawuvotele kakhulu i-MK. Ingakho-ke manje-ke nathi noma sesidlulile-ke kuma-election okwethu sekumele sikwenze sasikuthembisile kubantu ukuthi-ke sibasize ngazo zonke izinto. Okunye kwako ukucindezela abasebenzi kakhulukazi abasebenzi bahulumeni. Uhulumeni ufika ashaya imithetho ema-minimum wage ashaya imithetho but yena ka-comply. Okwethu uthi simphoqo ukuthi awukwazi ufika ushaya umthetho mase uyahluleka ukucomply. Size la kuma-private sector kumafemu namakhampani amaningi abaxhaphaza abasebenzi. Sikhuluma nje kuyimanje kunabasebenzi abangaholile njengoba kuDisemba and abazi bazokwenza njani. Umsebenzi wethu-ke loyo-ke sabalwela-ke abasebenzi ukuthi yonke into eyimfuno zabo njengoba umsebenzi menikele ngamandla akhe okwakhe kusuke sekumele kubuyeni into avumelene ngayo
naye nomqashi. Mfowethu uyicacisa le ndaba uyayikhuluma uyayiqeda ukuthi ke sizomele sisebenze kanjani. Ngicela born from the struggles, aspirations, and resilience of our people. Our strength lies in our deep connection to the grassroots. In being the voice and the champion of the hopes and dreams of millions of our people. As long as we remain true to these principles, no amount of external pressure can delay us. The weight of expectations. This is another challenge we must acknowledge, which is the immense expectations placed upon the Kondowe season part. In just 1 year, we have emerged as a formidable political force representing millions. Yakuba, Umshinoa, we Baba. I will young Bambesera. I will not move from Bambesera. I will young Bambesera. I will now move some Bambesera. I will young Bambesera. I will now move from Bambesera. Thank you very much.